Kuliqiniso ke sila esinqaweni ke kwamasho la kuzofanele khona Kamele umntakethwana sinocaba ongomunye okwazile ukusebenza naye lapha ke uKamele ke umntakethwana njengoba lesukile mfethu sikwamukele noma kunje Mfethu hayi njengoba kunje mfethu hayi siphatheke kabi ukuthi sisho indoda besiyithanda esihlale naye kakhulu ebindoda ebiyilungile ebenenhliziyo enhle mfethu kubuhlungu ukushiya umuntu onenhliziyo enhle. uKamele ethatha isinqawunqawu kamasho eba upresident wakwamasho welefay kwakunama-stream amaningi ayekhona kunomongameli abaningi kodwa bafika wahlanganisa lokho kwachaza ukuthini ngobuholi bakhe. Mfethu waba nobuholi obuhle ngoba ibhola walenza labukeka langconywana kamasho ngoba bese lingasekho nje sithi bekhona yena nje bese yonke izinto yilunga sithemba ukuthi izoqhubeka zilunge noma engasekho. Owakho umyalezo uthini? Owami nje mfethu umyalezo asiqhubeni sithanda ibhola libakamasho singa-give up. Wonke umuntu unesiphiwo sakhe aqhubeke kusona akholele kusona. Wonke umuntu akukho okungalungi abantu kobalungela. Bonga. Insizwa ke uBhadashi ke esebenzile naye lapha ke uKamele ke umntakethwana.